Bukelisi kubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa alikho elishona lingena indaba zalo lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke ezihamba phambili ngalesi sikhathi. Order. Unusiviwe Maphisa Nqakula usesulile njengosomlomo wePhalamende nelungu lesishayamthetho sikazwelonke ukuze izokwazi ukubhekana nensolo zokuthi wafumbathiswa ngezigidi zamarandi ngesikhathi engungqongqosho zokuvikela. We want the community to feel safe, and we'll do everything in our power to ensure that the area is safe. Izakhamuzi zaseMariannhill entshonalanga yeTheku sezincome umsebenzi wamaphoyisa dubulabula abasola bayishagalolunye akade bethungathwa ngensolo zobugebengu obunodlame endaweni. Unusiviwe Maphisa Nqakula usesulile njengosomlomo wePhalamende nelungu lesishayamthetho sikazwelonke ukuze izokwazi ukubhekana nophenyo olumayelana nensolo zokuthi wafumbathiswa ngezigidi zamarandi ngesikhathi engungqongqosho zokuvikela. Usomlomo wesishayamthetho sikazwelonke uNosiviwe Maphisa Nqakula unikeza ibamba likasomlomo wasishayamthetho incwadi yakhe yokwesula esikhundleni namhlanje. Lokhu kwenzeka ngesikhathi esaphenyo uMaphisa Nqakula encwadini yakhe yokwesula esikhundleni uqinisekise ukuthi lesi sinqumo akasithathi ngoba nakhe evuma insolo ebhekiswe kuye kodwa usithathiswa ukuthi uhlonipha ubuqotho bePhalamende njengoba kuyisikhungo esimele abantu bakuleli. Amaqembu ezombusazwe aphawulile ngalesi sinqumo. I believe that this is the correct and right decision by the former speaker to resign from her post in order for her to dedicate her attention to her legal matters without dragging Parliament. Of course, we are welcoming the resignation of the Speaker. We were the one political party that was resolute on saying that, she should resign. Also because we've always believed that a person who occupies this position of high office as the leader of the National Assembly is not somebody that should be facing allegations of money laundering and corruption. That had been waiting long overdue, and it is quite ironic that he could be presiding over the protection of corruption while he's been sitting in that seat corrupted. Ukusula esikhundleni kwakhe uMaphisa Nqakula kuza njengoba wonke amehlo ebheke isinyathelo esilandelayo seNPA ngemuva kokuthi inkantolo ephakeme yasePitoli ichithe isicelo sakhe sokuvimba ukuboshwa kwakhe. Izakhamuzi zaseMariannhill entshonalanga yeTheku zituse iqhaza lamaphoyisa ngokuvulela ngenganono kubasola abanindeka egamekweni zobugebengu ebezenzeka kule ndawo. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal akhala ngokuthi leli qembu lemgulukudu kuthiwa belihlala ngenkani emzini yabantu. Umphakathi walapha uthi amaqembu emgulukudu ayigcanasela lapha eMariannhill abahlalisela ubhojozi. Unina wesulu esigodle amagama abo ngokusabela impilo zabo ukhalwe ithulisa kongenelwa endlini kuthathwe impahla kwase kuhlengulwa indodakazi yakhe. Ngase ngithi ngiyompela lo muntu omdala ngayifika ingane yami ingaqokile. Yangitshela ingane ukuthi idlwengule umunye walabantu ayimbonanga esweni ukuthi amaphoyisa ophiko iProvincial Stabilization Team wona okuthiwa adubulene nalaba okuthiwa bebehlela ukuyosocenga umlisa Mumbe. We want the community to feel safe, and we'll do everything in our power to ensure that the area is safe. And if in the process of arresting suspects there are gunshots, we shall return fire with fire as the police. Abaholi bomphakathi bathi sekuzoba khona ukuthula endaweni yabo ngemuva kwalesigameko. Ziningana impela sisekwenzekile kaningana ukushona kwabantu ngendlela efana nalena okuhambe laba okuyibona bebehlalisa umphakathi libhojozi. People are being robbed, raped almost every day. So we appreciate the act of the police. Amaphoyisa athi ayabathungatha labasolwa ababili abathe galo iphuka ngemuva kwesigameko. Ezindabeni zeSABC Nginguvusi Khumalo eMariannhill.
Uphiko lwentsha lwe-ANC luthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika kuzofanele zingadukiswa isasasa nedumela nge-MK kodwa kuzofanele zihlaziye ubuholi bukaJacob Zuma ngesikhathi esawumengameli wezwe. Unobhala jikelele wophiko lwentsha umuntu woxolo Ngudle uqaqula ukuthi mkhulu umonakalo wenzeke kuhulumeni ngaphansi kwesandla sobuholi bukaNxamalala. Which future can be led by a 80-plus-year-old? Ubuholi bophiko lwentsha sebuphumele eshashalazini bavikela iANC ngomdotsiswane phakathi kwelenhlangano ebusayo kanye nowabe engumongameli uJacob Zuma. Unobhala jikelele weANC Youth League uthi akekho umholi omoshe izinto ngaphakathi kuANC njengozuma. UZuma ufuna ukudefend iANC. Mara umuntu uyidefenda kanjani iANC kodwa he has put it in more trouble than any other president that has ever led the ANC. When we are defending the ANC against his, tendencies, we are now trying to clean the ANC out of the shackles of the tendencies of an individual called President Zuma. Abaholi bophiko lwentsha sebeqala nokusola ukuthi uZuma usetshenziswa ezobunhloli zamazwe angaphandle. We wonder whether President Zuma is not captured by the foreign intelligence units in order to subvert the democratic gains of this country. We wonder. And history and time will tell whether he is not captured by those foreign intelligence units that are seeking regime change in this country. Ungudle uphinde wadalula nokuthi ngaphansi kwesandla sobuholi bukaZuma iANC kanye nohulumeni behlelwe yizinga kanye nesiqi ebalazweni lamazwe omhlaba. iANC Youth League ithi akufanele intsha idukiswe abaholi abathile abafuna ukudicilela phansi izwe. Ngingusamkele Maseko ngibikela izindaba zeSABC eGoli. Usihlalo wesigungu esiphezulu seDemocratic Alliance uDokotela Ivan Meyer usenxuse abaholi baleli qembu eLimpopo ukuthi babonelele kwabaseWestern Cape ukubhekana nezinselele zokuhlinzekwa kwedingonqangi esifundazweni. uMeyer ubekhuluma ngesikhathi kwethula umqulu wezethembiso zokhetho zeDA eBulukwane. Isifundazwe iLimpopo sikhungethwe izinselele zokulethwa kwezidingonqangi kanti nobugebengu budlangile esifundazweni kuleminyaka embalwa eyedlule. Esigameni sokugcina sezibalo zobugebengu nyakenye lesifundazwe saqopha amacala okubulawa kwabantu abangaphezulu kwe-130. Also need to rescue this province and reduce violent crime in Limpopo. Parents want a safe environment for their children. We need a professional police force in Limpopo. uMeya uphinde wasola lokho akubiza ngokudembesela kwezikhulu zikahulumeni ngokungahlinzekwa kwezidingonqangi esifundazweni. When you ask the AG what are you doing, they say it's just a big volunteer. I sit on the council, I sit in parliament, I sit in the AG. Uthi kumele kuqhanyuke nohlelo olunzulu lokuxazulula izinkinga zamanzi eLimpopo. We need to fix and invest in a water infrastructure in this province because water is life and the DA will employ competent engineers to develop a Limpopo water master implementation plan. Kusenjalo ubuholi beDA eLimpopo buthi konke kuhamba ngononina ngezinhlelo zokukhankasela ukhetho kanti iDA izobeka eqhulwini inqalasinda yezikole ezinhlelweni zayo. Iqembu iRise Mzansi lithi linezinhlelo zokusiza omama abakhulisa izingane ngabodwana intsha kanye nomphakathi osemakhaya. Umholi weqembu Songezo Zibi ubekhuluma nezakhamuzi kaMaqhekeza eNkomazi nalapho beqomisa amavoti njengoba sekusele insuku engaphansi kwama-60 kubanjwe ukhetho likazwelonke kuleli. iRise Mzansi biqomisa amavoti eNkomazi izakhamuzi khathazekile ke ngokuthunyelwa kwezidingo emphakathini. Omama ke abazikhulisela ngabodwana izingane bathi bacela usizo olungconywana kuhulumeni. Asinamandi babe siyakhala abantwana esikoleni mina njenginje lo baba washona angiholi impesheni ngithola 350. Leli qembu lithi linezinhlelo kwezomama abazikhulisela ngabodwana izingane zabo. We raise issues like that about the plight of single mothers. We raise issues about the problems at the maintenance court, even because some people struggle with that. We raise issues such as the 35-year age limit for people that are looking for work in the expanded public works program.
Iqembu lithi linabalandeli abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-53 kulesifundazwe, kanti linethemba ke lokuthi lesibalo sizokhuphuka njengoba ukhetho seluseduze. Mbukeli ake sithi uEtolo siyabuya. She's in high spirit. I still insist that she is in a position where we can now release her to a home. Amaphoyisa eMpumalanga phenya icala lokubulawa kweKhansela leANC eMangweni eNkomazi. uThabo Ngwenya uDutshulwe wabulawa izolo ebusuku esekhaya lakhe. Mbukeli kubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi uNosiviwe Mapisa-Nqakula usesulile njengosomlomo wePhalamende nelungu lesishayamthetho sikazwelonke ukuze ezokwazi ukubhekana nezinsolo zokuthi wafumbathiswa ngezigidi zamarandi ngesikhathi engqongqoshe zokuvikela. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Amaphoyisa eMpumalanga aphenya icala lokubulawa kwekhansela leANC eMangweni eNkomazi. uThabo Ngwenya uDutshulwe wabulawa izolo ebusuku esekhaya lakhe. Kusola ukuthi ngene endlini amadoda amane adubula uNgwenya kabili aphinda ashaya unkosikazi wakhe. There is a team that has been assembled under the leadership of the Provincial Commissioner of the SAPS in Mpumalanga, Lieutenant General Simakaleng Deft Manamela, to probe this incident with the purpose of arresting the perpetrators. However, we urge members of the public who might have information that may assist in the investigation to call our Crime Stop number 08600 10111 or send information via my SABC app. Amaqembu iANC neEFF eWestern Cape athi akumiswa umsebenzini ikhansela leDA ngenxa yokusebenzisa amagama alumelayo kwamanye amakhansela emhlanganweni omkhandlu akamuva. Lamaqembu afuna usomlomo waseNice ukuba aphenye usotswebhu weDA kulomkhandlu uSharon Shapa okunguye osolwa ngokuphawula okungazange ke kwehle kahle kwamanye amakhansela. Qala phikisaya wachaze amazwi aloceba njenganobuhlanga ukujongela phansi isidima soNtsundu kunye nendelelo. We're going to have the yappa monkey circus going on here. Who are you calling a monkey? Who are you calling a monkey? I'm not calling anybody a monkey. So which monkey was talking here now, Sabah? I don't know, you're talking at the moment. La maqela afuna ibhunga lithabatha amanyathelo. Dane naxa ethethiswa ngoba ubhekisa kobani xa esithi le councillor ikhansila yenkawu qhubekeka wathi yena uzibona njengemfene kwaye abanye abantu babona njengenkawu. Singulombutho weEFF asiyothuki kuba siyayazi iDemocratic Alliance ikhokhelwa ngabantu abangcinga zabo zingcinga zokunyashela ilungelo nesidima somuntu omnyama phansi. Sitheke noko loceba makaphume ehlalweni. Iqela leDA lizibethise ngoyaba ezizityholo. The councillor's comments have been misconstrued and shamefully used to deflect voters' attention from the destruction the ANC, PA, EFF, PBI coalition caused in Eisner as a result of the absolute failure to deliver services to residents, especially to lower income households. Iqela leEFF lithi livule ityala lolwaphulo-mthetho ngakuloceba. I-ofisi yosomlomo webhunga lomasipala isaqhuba uphando ngalenyewe. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eGeorge. Ikomiti lasePhalamende elibhekele umnyango wezobulungiswa nokuhlonyeliswa kwezimilo selivumelene ngokuthi liqale phansi uhlelo lokuqoka iphini elisha lomvikelo omphakathi. Le-DA lifuna ukuba lengxelo ibonise isikhalazo salo sokuthatha inxaxheba kukaMkhwebane koludliwano-ndlebe. Ukwaleka lifuna ibonise ukuba eli qela laqhubekeka kuphela phantsi koqhankqalazo. And it was only the DA who pointed out the correct position. So that's just unfortunate. It is how it is. But you can use whatever means you like to sanitize this report. It will not make it accurate, it will not make it correct, and it will not absolve you of having failed in your duty. Oku kubangele ukuba kutyholwane ngokutyhala ezopolitiko endaweni yomsebenzi wekomiti.
iqela le-ANC lityhole i-DA ngokuba nguzungulichele. They have raised the issue. As a committee, we worked on the issue and we agreed that we are, like as we always do, moving as a committee. So now this is just like as if it's elevating them to a certain level. Members of the DA in the first closed session, even though they knew about these issues around Advocate Mkhwebane, said nothing. And you know why? Because there was no media gallery in that closed session. Lo yamkelwe ngevoti kuba iqela le-DA beliyikhaba. Iza kuthunyelwa kwi-National Assembly ukuba yamkelwe. Tingilulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Isiphindiselwe kwelaseBotswana intombazanyana eneminyaka eyisishiyagalombili esinde engozini yebhasi lapho kuphangalele kuyo abantu abangama-45 ngesonto eledlule. Ibhasi lalithwele amakholwa esuka eGaborone eBotswana elibangise esontweni iSt Engena Zion Christian Church eLimpopo emkhosini wePhasika. Ekugcineni siphumile esibhedlela intombazanyana yaseBotswana esinde ngokulambisa engozini yebhasi enyontisa igazi ngesonto eledlule. Le ntombazanyana yayihamba noninakhulu kanye namanye amakholwa belibangise emkhosini wePhasika eMoriam. Owengamele izempilo eLimpopo uthi bagculisekile ngesivinini le ntombazane eyelulama ngaso. She's doing fairly well. She's in high spirit. I still insist that she is in a position where we can now release her to her home, because at the same time you must remember that the psychological impact of being away from home does have an impact on the total complete healing. Kusenjalo izidumbu eziyisishiyagalombili zabantu abangama-45 baseBotswana sezikulungele ukuthi zihanjiswe eBotswana. Lokhu kudalulwe owengamele izempilo eLimpopo njengoba ethi sebewuphuthulile umsebenzi wokuhlola izidumbu. uRamathuba uthi manje sebeqale izinhlelo zokuhlola izidumbu ezisele ezasha zaba umlotha. Kusasa kuzobanjwa inkonzo yesikhumbuzo kuzo zonke izifunda zaseBotswana ngenhloso yokukhumbula abaphangalele. Zihlinzekwe ngosizo namhlanje zakhamuzi zezindawo ezine ezikhahlanyezwe umlilo eKapa ngempelasonto yePhasika. Emfuleni kushone abantu ababili ngenxa yomlilo ongqongqise indawo ezimjondolo. Umbhishobhi uThabo Makgoba ubelalele ukulandisa okudabukisayo kwalaba abalahlekelwe yikho konke ebebenakho. Umlilo ohlasele lemijondolo ngePhasika udlule nabantu ababili. Kwenziwe umkhuleko endaweni okushone kuyo uphumelele gqiba. uMakgoba ucele usizo. It is very devastating, but I remain hopeful, and I know that South Africans will hear their plea and maybe come and help build proper houses. Amalungu omphakathi awachithanga isikhathi ekwakheni kabusha. Ubusika obuhambisana nemvula buyeza. Mama kunzima because kutshe yonke into anazinto nezokusebenza namathulisa nantona nampahla. Inhlangano esiza umphakathi iGift of the Givers ithi izoqhubeka nokulekelela izakhamuzi ezilahlekelwe impahla yazo emlilweni. Some of them have informed us they cannot access their grants because they do not have the necessary documents in place. But from our side, we have given a commitment to all 3 fire sites. We will be there for the next few days to look after the humanitarian needs. uSapley uthi kusaxoxiswana ngezinhlelo zokusiza ngemingcwabo. Lerato Dlalisa wezindaba ze-SABC eKapa. uRulani Mukwena ocija iMamelodi Sundowns utuse abadlali bakhe emva kokuthi beguqise iRichards Bay enkundleni Loftus Versfeld izolo ebusuku. Kanti kusenjalo umqeqeshi weKaizer Chiefs Kevin Johnson uthi uzokwenza inguquko kuleli qembu eliguqiswe eStellenbosch uma amakhosi eseya komunye umdlalo olandelayo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sizibeka lapha ke besikuphathele zona namhlanje kusihlwa abakhonoza kwethu kusasa nendaba zesiXhosa eyakosokhela inkosazana uManzuza ushazi kaneyishada kamaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle